Greetings to our viewers at home, wherever you are. We would like to welcome you to our channel Siba 760 and welcome you to our service. Namhlanje it's our important service, it's our celebration ye-Passover. Sigubha umgubho omkhulu la khona inkosi Jesu Kristu yakhashelwa amaJuda wasekuzalwa ibandla. So we are excited. I am very excited. I'm a person who's always looking for positive things. Wherever there is or where there are a lot of negatives, I always look for positives. So I am very excited in my lifetime, for the first time, I am going to be celebrating Good Friday ngingekho in some tent ngisekhaya, not in some church building, kodwa ngisekhaya fellowshipping online with the saints all over the world. I have never imagined ukuthi our Passover will be broadcasted and be available online as it is now. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nalowo bengathi kuzosibulala kodwa sikubulala ngathi kuzosipromota. We are really living ey'khathini as exciting. Siphila ey'khathini nakhona impela fanele ngabe siyabonga uNkulunkulu ngenxa yomusa ongakasenzele wona. I was just thinking and talking to my friends ukuthi ngabe siyini ukuba kuthiwa le technology ayikho, ukuba kuthiwa le lockdown yenzekile i-technology ingekho. Kuyacaca ukuthi kusho ukuthi besizohlala endlini singakwazi nokuthi sishumayezane, si-encourage-ane, si-fellowship ndawonye. Kodwa namhlanje siyambonga uNkulunkulu ngale technology ukuthi sizo-celebrate, sigubhe noma sigubhe umkhosi omkhulu wePhasika. I invite you bazalwane to sit down, rest, as I'm about to introduce our speakers. Namhlanje sithola amazwi ayisikhombisa esivamise ukwenza minyaka yonke uma sigubha umkhosi wePhasika. Allow me, ladies and gentlemen, ukuthi ngi-introduce our first speaker who will be delivering the message noma who will be speaking izwi lokuqala eleshiwo inkosi uJesu uma ibheke esiphambanweni. Without wasting time, I know everybody is waiting for this moment. Kade simemezele ukuthi amazwi ayisikhombisa azodlala namhlanje ngolesihlanu. Yes, sekuyisona sikhathi lesi sokuthi si enjoy, sizwe izwi lenkosi. Futhi ke lo wami popcorn usu ready manje, ne coffee lami sele ready ke manje, sesizozwa izwi lenkosi. Ngihleli kamnandi la kusofa ekhaya, sizobe silalela izinceku nezincekukazi kaNkulunkulu sidlulisa imessage kaNkulunkulu. So allow me, ladies and gentlemen, to welcome our first speaker, Mrs Zanele Dlamini. Enjoy. Jesus, you love me too much. Oh, yeah. Yeah. Say, Jesus, you love me too much. Oh. You love me. Yeah. Jesus, you love me too much. Oh. Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yami uJesu. Ngiyabingelela bonke abazalwane ey'ndaweni zonke who have taken this time to join us kulo mkhosi wePhasika this Friday morning as we celebrate as abazalwane in the name of Jesus. Amen. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu who has given us this opportunity. Even though siku under lockdown, we thank God ukuthi the blood of Jesus is not under lockdown. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usenzele uhlelo ukuthi noma ngabe uhulumeni uthe masibe confined in our homes, kodwa sibe nendlela yokuthi sikwazi ukushare izwi likaNkulunkulu, because man cannot live by bread alone but can also live by the words of the Lord. Amen. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi even under this lockdown, the blood of Jesus lisanamandla okususa izono. Igazi likaJesu lisakhuluma of better things than the blood of Abel. Praise the Lord. Angizochitha isikhathi bazalwane. This morning we'll just go straight to the word of God encwadini kaLuke chapter 23. Sizofunda uverse 34 kuphela. And Jesus prayed, "Father, forgive them, for they know not what they do." And they divided his garments and distributed them by casting lots for them. Let us pray. Father, we thank you for this, for your word this morning. We thank you, Heavenly Father, that you prepared food for us. to eat, to nourish our souls. Egameni likaJesu. We pray this morning, Heavenly Father, would expand us, enlarge us, increase us, Nkulunkulu wethu ongcwele, increase our understanding and our knowledge and our wisdom, Nkulunkulu wethu ongcwele, for the honor and glory of your name. Take center stage, be glorified, be honored in the name of Jesus Christ. Amen. Siyabonga bazalwane, as we've read the word of God, Luke chapter 23, verse 34, this is the first word uJesu alishoyo ngenkathi esesiphambanweni. Ngegama leNkosi, uqala ethi kaNkulunkulu inkathi la esesiphambanweni khona, and then he said, this is, lithi iBhayibheli, Jesus prayed, "Father, forgive them, for they do not know what they do." Ngiyabheka bazalwane ukuthi the first thing that Jesus did when he was on the cross is he prayed. When he prayed, he knew ukuthi i-significance yale moment iyini. Abanye abantu-ke, when Jesus is on the cross, babone ngathi it was a time where uJesus was surprised. He was not praying because he was surprised, but he was praying because he knew the significance yokuthi usesesiphambanweni. Why am I saying that? I'm saying that because all along, lithi izwi laNkulunkulu, uJesu ulizwi. Before the foundation of the world wayesekhona. Lithi izwi kaNkulunkulu, wayekuNkulunkulu, wayekuNkulunkulu. Alibonga igama leNkosi. Lithi ngenkathi uje uNkulunkulu esehlangene enza uhlelo lokuhlenga umuntu from esonweni sakhe, uJesu, he was the one who stood up wathi, "I will go down and I will save these people." Alibonga igama leNkosi. So when the before the foundation of the earth, lithi izwi kaNkulunkulu, uJesu is the lamb that was slain before the foundations of the world. Okusho ukuthi ukuthini? Ngenkathi bekhuluma ezulwini, behlanganisa uhlelo lokuhlenga umuntu from ezonweni zakhe, the plan of God was fulfilled. Balakha, bayiqeda, balifinisha udaba lokuhlengwa komuntu. So uJesu usefika ngoMaria nje, kodwa yena, he was already slain. He had already fulfilled the plan or the purpose of God. Wehla emhlabeni nje, it is a mere acting out or it is the mere physical form yento vele uJesu asukele emazulwini ukuzoyenza. Lithi izwi kaNkulunkulu, ngenkathi uMaria enikwa igama lokuthi uJesu, igama likaJesu lalisho ukuthi umsindisi, because he was going to save his people from their sin. So uJesu ekhula, all along he grew up being called a savior. He grew up knowing ukuthi his purpose on earth was to save his people from their sin. So it was not a matter of surprise mesefika esiphambanweni and esethandaza. It was a matter of recognizing the moment. Kodwa siyabona-ke la ukuthi kunabantu ababili abangafani. While uJesu is recognizing the moment akuyona, labanye abantu, lithi izwi kaNkulunkulu, base babelana ngey'ngubo zabo because they did not understand the significance of the moment in time. Khona abantu abahamba ey'ndaweni noma benza izinto banga-recognize the time or the season abakusona. Bayenze njengabantu bonke, babone ngathi vele this is what they were supposed to be doing, but they did not understand ukuthi they are standing in the brink of history, a moment in time when the fulfillment of the promise and the plan of God was going to come to being. This was not an ordinary moment. It was not a moment to be taken lightly. Kodwa laba who did not recognize it, babona kuyisikhathi sokudayiselana ngey'ngubo. Kodwa uJesu, because he recognized the season ayikusona, wase wathi, "No, Father, forgive them, for they do not know what they do." UJesu yena himself uhleli la, uyabuka ukuthi this is what I've been brought to earth for. This is the time and place la kuzofulfilla, kuzoqedwa uhlelo lokuhlenga umuntu esonweni sakhe. Lento esasiyiplanile noBaba emaphakadeni, it's actually coming into fulfillment in this moment in time. So uJesu meqala, uqala ngokukhuleka athi, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." This was a moment uJesu ayebona ukuthi he's taking mere men or mere mortals, uzobafaka in the level of being the sons of God. So uJesu uthi meseqala lana uthi, "No, Father, forgive them, because abayazi into abayenzayo." Kodwa yena, he knew ukuthi now he was getting into the meat or into the reality of his calling noma of his assignment. uJesu ke uyaqonda Ukuthi ukufinyelela kwakhe ekusindiseni abantu bakhe ezonweni zabo kudlula in the cross. So uJesu akakubalekeli ukucrucifywa, akasho ukuthi akehli ingelosi bese zibamisa bonke labantu abazongicrucifya, kodwa uyamukela ukuthi indlela yokusinda komuntu engimzele izodlula phi? Izodlula ekuthe ekukhashelweni. Simbona uJesu ehlangana no noJudas, uma uJudas esezomanga, esezomdayisa. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi enza lokho kumele ukwenza. Libonga igama leNkosi. Akabalekelanga uJesu isikhathi sokubetraywa. Akabalekela, akazange athi Judas, kodwa mfethu ngampela ngampela uyayenza lento. Kanjani sengihlale nawe wonke lo 3 years? Hawu Judas, ukhumbula ukuthi mina ngakunika imali. Judas, buka mina ngakusiza. Kodwa uJesu embraces the process of the betrayal because he knows ukuthi after the betrayal there's a cross, after the cross there is salvation. Lithi izwi laNkulunkulu, ngoba uma uhlamvu olulodwa lommbila uma lungabuni lungene ngaphansi lutshalwe, alizuvuka seliyisikhwebu sekuna many pieces of corn. UJesu wayeqonda ukuthi my ukufulfilla kwepurpose yami, it needs to go via the cross, it needs to go through i-betrayal. Akangibetraye uJudas, akangidayise ukuze mina ngifinyelele esiphambanweni. Noma bangahleka abanye benze okunye, kodwa mina ngiyaqonda ukuthi lokhu vele ngiziselwe kona emhlabeni, ikona lokho okwenzekalayo. So simbona uJesu approach uJudas with no bitterness. Simbona uJesu e-approach uJudas with no problem because he knew his purpose. Lento isifundisani, bazalwane? Isifundisa ukuthi thina sisuke sifocus ebantwini esihleli nabo, sikhohlwe ipurpose kaNkulunkulu ngempilo yethu. Sithatha isikhathi esiningi sifocus kubantu uNkulunkulu ababekile around us, ukuthi uJudas umfundi wami othembekile noseduze nami, therefore la ngihamba khona kumele abe khona naye. Kodwa uJesu recognized ukuthi the purpose of God is greater than the relations of men. He knew that the purpose of God is greater than anything that omunye umuntu angayenza. Lithi izwi likaNkulunkulu, icebo likaNkulunkulu lingevinjwe. So we know ukuthi after noma ngabe sekwenzekaleni empilweni, the purpose of God ngempilo yakho angeke yashintsha. Lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu wadala umuntu ukuthi umuntu abuse, anqobe. So nanoma yini eyenzakalayo empilweni yakho, you must always remember ukuthi you are positioned for greatness, you are positioned to dominate, you are positioned to conquer. Ayikho into engama phambi kwakho bese iyasurvive. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma yena engakithi, ubani pho ongamelana nathi? Lento yenzani? Yenza ukuthi noma ngabe uhlangana nani empilweni, in the back of your mind uhleli kunalento ukuthi unamacebo amahle ngempilo yami, unamacebo okungiphumelelisa, unamacebo okunginqobisa, unamacebo okunginika ukuphila okuchichimayo. So therefore lokho ongasikhona okuchichimayo, it's not for you. It's not for you to worry, it's not for you to concern yourself with. Uma kukhona abantu abakulimazayo endleleni, if you come to a time where you face a betrayal, if you come to a time where you face the cross, it's not the time for you to run away, kodwa it is the time for you to recognize ukuthi after the cross there is a glory uNkulunkulu angibekele yona. After this process of betrayal khona inkazimulo entsha, noma khona ilevel uNkulunkulu azongenisa kuyona. Ngobani? Ngoba le trial engikuyona is pushing me to another level. It is giving me opportunity to rise up from a level of being a mere man and to being a son of God. So as sikhula emhlabeni, as we go about our day, we must not forget ukuthi icebo likaNkulunkulu lingevinjwa. Noma ngabe khona abantu abakwenza izinto obonayo ukuthi zihlele enhliziyweni, zifuna ukukuphindisela emuva, namhlanje izwi likaNkulunkulu is encouraging us ukuthi let it go, forgive, forget, let it go, release it from your heart, because uNkulunkulu is waiting to give you a greater glory. uNkulunkulu is waiting to elevate you to a higher level, kodwa ngeke uzoku-elevate uma ngabe usakhala usabheka lokho okudlulile okwenzekile. Khona abanye singene lesi sikhathi sa-COVID-19 abazohlala bethi yazi impilo yami engeve ihamba kahle before kufike lesi sifo, noma kwafika u-anti ekhaya kanti useyagula uzosithelela sonke kuze kuphele u-10 years sekhala nge-COVID. Yini akhale ngo-COVID? Ingoba akaqondi ukuthi after the time of suffering there is a greater glory that I'm waiting ukuthi libe revealed empilweni yami, kodwa izoba revealed if ngibambela abantu ukuthi u-anti wayezonzani ekhaya ezengithelela. All we do as abazalwane, noma ngafika u-anti, noma ngafika noma ubani, noma ngenzekala, noma nga-go through the betrayal, noma nga-go through the crucifixion, but I know ukuthi my Redeemer lives. I know ukuthi he's got a greater plan and a greater purpose for my life. I know ukuthi this is a season and a time for elevation. This is a season and a time for me ukuthi uNkulunkulu angiphakamise, angibeke kwenye level. I don't know what you're going through kulesi sikhathi, but all I know ukuthi uNkulunkulu is waiting to elevate you. Let go okusekudlulile bese ubheka lokhu uNkulunkulu akubekele khona. Asiphakamise sithandaze. When you see me shouting, every praise, every praise, every praise to our God. Siyabonga kakhulu ku Mrs Dlamini for amazwi awakhulume ekuseni. What a message. Thank you, thank you, thank you. I hope everybody at home has enjoyed. Ladies and gentlemen, let me not waste your time. Allow me to introduce our second speaker, our Lady Bishop in the house, Lady Bishop Juliet Dlamini. I hope you will enjoy. Ngiyabingelela abantwana bakaNkulunkulu emhlabeni wonke ngosuku lwePhasika egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukunginikeza leli thuba lanamhlanje ukuthi ngime phambi kwebandla likaNkulunkulu ngishare just a short word of God. Ngiyathemba kakhulu uMoya oNgcwele as our leader ukuthi uzoma nokuphila kwethu silalele ngomoya egameni likaJesu. Ngizofunda nje izwi lenkosi kafishane, ivesi elilodwa, incwadi kaLuke chapter 23 verse 43 egameni likaJesu. Ngiqala siqale ukufunda isihloko sakhona sithi uJesu esesiphambanweni. Verse 43 wathi kuso, "Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadise." Ngicela ukuphinda futhi. Wathi kuso, "Ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadise." Ngicela sivala amehlo sibonge izwi lenkosi. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu inkosi nomsindisi. Baba wethu ongcwele, sinikeza wena udumo ngezwi, Baba wethu ongcwele, ngoba lingelakho, uNkulunkulu wethu ophilayo, liphefumulelo umoya wakho, Baba ongcwele, lungela ukusola, ukuyala, ukufundisa nokuqondisa, uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuphila kwethu mana nalowo uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaJesu ulihumusha ngomoya wakho ngoJesu Kristu inkosi yethu nomsindisi ophilayo kuze kube phakade, amen. Siqeda kuthola izwi likaNkulunkulu kabazalwane, uJesu ekhuluma esesiphambanweni, njengalokhu isihloko sisho sithi uJesu esesiphambanweni. Ukhuluma nezelelesi ezimbili, esinye singakwesokunene, esinye singakwesokhohlo, iziphambano zazo. So lesi esinye azafikela ekuthenini ngizakuba nawe namuhla eParadise, ingoba kunalesi selelesi sokuqala esakhuluma ngokumedelela sathi uma uyindodana kaNkulunkulu zehlise wena esiphambanweni. Singakhulumeli ukuthi sifuna ukusizakala, kodwa sikhulumela ukuthi siyamjivaza uJesu. Nokho-ke into engiyazi kahle kakhulu nakamhlophe ukuthi uJesu wayenawo amandla okuzehlisa esiphambanweni, futhi wayenawo amandla wokuthi ngeke akwazi ukubethelwa if eshintsha umqondo, kodwa kwakungenxa ukuthi wayefuna ukufela mina nawe ukuze imission okuyona ezele emhlabeni akwazi ukuyigcina nokuyifeza. Kwakuswelekile ukuthi alenge esiphambanweni, kwakuswelekile ukuthi adlule kulobu buhlungu adlula kubo, kwakuswelekile ukuthi alifezekise, ngoba ukuba akakwenzanga lokho engabe asinalo usuku okuthiwa usuku lwePhasika lolu esilucelebrate namhlanje. So uma ekhuluma kunalezi lelesi eziwu-2. Lesi esesibili iselelesi siyamkhuza sithi cha, ake uthule, thina kahle kahle njengoba silenga la, silenga ngoba kusifanele ngenxa yamacala ethu, kodwa lo akonanga lutho. Siya uya uJesu uyakhuluma, uya uthi mayeqeda lapho uthi ke, Nkosi, uze ube nami esiphambi. uJesu uthi ke, ngiyaqinisa, ngiyaqinisa ngithi namhlanje ngizokuba nawe eparadise. So bazalwane, uma ngabe lisho kanje, uJesu ngimthanda ngoba uma into eyiqinisa ukuthi uzoyenza, usuke ezoyenza, akafani nabantu. Angifuni ukwazi ukuthi lesi siyiselelesi saphelela, ngoba obviously saphelela ekukhaleni nasekugedleni amazinyo, kodwa lesi uJesu asho kusona ukuthi uzoba nami eparadise, for sure uJesu kwaba kanye naso. Into engiyithanda ngoba izethembiso, lithi iBhayibheli, zikaNkuluNkulu zinguyebo futhi zingu-amen, and lokho akakushilo akajiki kukho, ngoba lithi iBhayibheli akayena umuntu ukuba abuye aphenduke, nendodana yomuntu ukuba abuye ayisole. So lokho akushilo uNkulunkulu uyakwenza, ekwenza kunjengalokhu kunjalo. Ingakho namhlanje kukhona mina nawe sikwazi ukuma sithi sisindisiwe egameni likaJesu, ngoba uJesu imission ayisukele ezulwini wazoyifeza emhlabeni, wakwazi ukuyifeza futhi wayifeza ngamalengisa phezulu. So ingakho namhlanje sithi uNkulunkulu uJesu wethu wasifela esiphambaneni, ingakho ewumsindisi, ngoba wasindisa abantu bakhe ezonweni zabo njengalokhu lisho iBhayibheli. Ngingeke ngize ngibe mude kakhulu, but ngiyathanda ukugcizelela ukuthi kukhona izinto ezike zishiwo abantu uma ngabe usesimweni esibucayi noma usesimweni esibuhlungu. Abantu bake bafike umuntu eshonelwe, bathi sizoba nawe, sizoma nawe, sizokuvakashela, sizokusupporta, uyobagcina ngosuku ofihla ngalo, nezethembiso zabo zinyamalale kanye nabo, kuphele kanjalo, ungabe uphinde ubabone abanye babo. Kodwa into engiyithanda ngoNkulunkulu ukuthi uma ethe ngizoba nawe, uba nawe kusukela ekuqaleni kwesimo aze ayofika ngasekugcineni. Ngimthanda ngenye ilanga uma ngabe uDavid esembonile ukuthi kanti uNkulunkulu uba nawe, esho amazwi okumangala, uthi, Inkosi, uma ngabe ngihamba ngihamba ogwaduleni, wena uNkulunkulu ukhona. Uthi ke noma ngidlule emanzini, wena uNkulunkulu ukhona, noma ngabe isigodi sethu zilokufa, wena uNkulunkulu ukhona. Athi impela ukwazi okunjalo kuyangimangalisa. Ukukhuluma kaDavide, wayengasakhulumeli into eyayisazokwenzeka, kodwa wayekhuluma ngoba esembonile uNkulunkulu ehamba naye, edlula naye nasesigodini sethu zilokufa, emphumisela ngaphesheya, wathi kanti wena uNkulunkulu unami. So ngiqeda ukusho ukuthi izethembiso ezenziwa abantu ziyashintsha, ziyaguquka, ngoba angeke ukwazi ukurelaya kumuntu impilo yakhe yonke, kodwa uJesu uyena yedwa inkosi ongakwazi ukuhlala nayo, ihlale kuwe, udle nayo, nayo idle nawe, ngoba uyakwazi ukuhlala ame ezethembisweni zakhe. Uma ngingathi ngiyaqala, ngiyafakaza ukuthi kusukela ebuncaneni bami noma ebusheni bami up to this age esengikuyona, uNkulunkulu zingaki iy'stage la khona engimbonile ehamba nami. Kungaze kuphele isikhathi, but engithanda ukuqinisekisa usahlezi ulalele izwi lenkosi ukuthi namhlanje angazi ukuthi isiphi isimo odlula kuso, angiyazi impi obhekene nayo, angisazi isigodi samathambo omileyo odlula kusona, kodwa iyodwa into engithanda ukuyisho ukuthi wherever you are, noma yini leyo odlula kuyona, uNkulunkulu unawe. Lawo manzi akhuluma ngawo encwadini ka-Isaiah chapter 43 from verse 1 athi noma ungadlula esikhukhuleni, angeke size sikukhukhule, noma ungadlula emalangabini omlilo, angeke aze akushise. uNkulunkulu owenza isethembiso uyena yedwa. Angazi ngabanye onkulunkulu, bakhona onkulunkulu abakhonza abantu emhlabeni, bakhona abantu abethenjwayo okwaziwa ukuthi babantu abakhulu, banama-positions amakhulu, abenza izethembiso behluleke ukuyifeza. Kodwa I can give you this promise ekuseni kulesihlanu ukuthi owami uNkulunkulu uyena yedwa. uzoba nami. Ngithanda ukusho ukuthi uma ngabe ukholwa namhlanje, valelisa empini obhekene nawo namhlanje, valelisa esimweni sakho, uthi ngizwile uJesu bengakhulumi nabanye abantu, kodwa kade ekhuluma nami ukuthi namhlanje ngizoba nawe. As from now on, ngicela wazi ukuthi uma ulwa impi awuyili wedwa, kodwa kusukela namhlanje uJesu unawe. Wayengeke athi uzoba neselelesi ngo-last minute bese banaso eparadise bese eyeka wena akakufele. Ukufelwa kwabantu kwaqala ukusindiswa kwabantu. Umuntu wokuqala waqala ukusindiswa ngesikhathi uJesu ezofa esiphambaneni, iselelesi esathi uze ube nami Nkosi. Esiphambaneni sinomzalwane wokuqala, kwathi ungakaphumi umphefumulo kaJesu wathi uJesu ngizoba nawe esiphambaneni. Singasababali laba babesindiswa, laba babelashwa ezifeni, ngoba kukhona abantu abake basindiswa esifeni, umuntu elashwa uJesu akhulekele egameni likaJesu, maqeda hamba ungaphindi usamazi. Ngelinye ilanga ngake ngezwa ubishop exoxa indaba ethi kunomuntu owasindi owakhulekelwa wabekwa izandla, wathi mangabe esebekwa izandla kanti engaboni emehlweni, wasinda. Uthe la isesinda khona, esikhundleni sokuthi ahambe ayokhonza uNkulunkulu, wathi ngiyajabula ukuthi ijuba sengizoliphuza kahle, ngilibona ngamehlo. So ungabi yilowo muntu othi mangabe esezamukela izethembiso waqede walidla ifa lokuphila okuphakade, maqede bese uyahamba uyolichithela la uthanda khona. Ungafani nendodana yolahleko eyanikezwa ifa layo, yacela konke okugcina ngakuyonwisa, wayinika, yahamba yahamba yaze yabuya ngoba isishayekile. Ungavumi empilweni yakho ukuthi kufike isiteji la khona uyoshawa izinto uze uphume endlini yenkosi, kodwa uJesu ebethe ngizoba nawe. Ilamazwi asenhlizweni yami ukuthi namhlanje uma kade ungakazuzi mamukela uJesu, u-attendile iphasika noma walalela izwi kaNkulunkulu, ungavumi ukuthi uSathane awakhiphe. Uma ethe uzoba nathi, akabi nathi ngoba kukuhle kuphela, kodwa uba nathi lapho ucabanga ukuthi uyafa, impilo yakho seyifinyelele emphelandaba. Awukho umphelandaba uma ngabe ubuyela kuJesu. Uthi manibuyela kimi uJehova niyakwakhiwa, kodwa uma nala nibaleka niyodliwa inkemba. Ungavumeli inkemba, sewuzwile izwi kaNkulunkulu ukuthi iyokudla, ngoba la uzofa khona sewuzwile. Bancane kakhulu baphinde bathole amathuba okubuya bazolalela bazophenduka, kodwa wena usuzwile namhlanje. Ake uyithathe le ndaba uthi iqondene nawe, izosiza wena. uJesu uzokhipha wena esimweni sakho, ngoba akekho umuntu onamandla okhipha omunye umuntu osizini, kodwa uJesu phela yena yedwa waseNazaretha ozele ukuzokhipha abantu bakhe ezonweni zabo. That is why igama lakhe ewumsindisi, ngoba thi iBhayibheli wathi ngakazalwa igama lakhe laprofetho kwathiwa umsindisi, ngoba uyena oyosindisa abantu ezonweni zabo. Kwathiwa uJesu ngoba uyena oyakusindisa abantu ezonweni zabo, ezimweni zabo, abakhiphe ey'mpini zabo, abakhiphe kukona konke uSathane azama ukumelana nabo ngakho. Yazi namhlanje ukuthi noma ngabe yini ongene kuyo, ungathathi intambo yozibulala. uJesu uthi ngizoba nawe eparadesi. Washo eselelesini, nanamhlanje akasasho eselelesini, kodwa usasho kuwena ukuthi uzoba nawe kunanoma yiyiphi imeko odlula kuyo, ngoba uwuNkulunkulu wezimo zonke, uwuNkulunkulu wey'khukhula zonke. Uma ukuthi umntwana kaNkulunkulu ungene empini noma ungene esimweni la ungasakwazi khona nokufakaza, lala njengomhlanga ofika ulale phansi ulaliswa yiy'khukhula. Kuyothi kungacatshanga ukuthi umhlanga ufile noma kuphelile ngawo, bese uyavuka emva kwey'khukhula, ume uqhubeke wenza umsebenzi obekade ubekele. Akakapheli ngawe, uJesu Kristu unawe, umi nawe engumthokozisi. uNkulunkulu aze anibusise. Amen. Shed his blood for me and you. Umama uBishop uBJ Dlamini, what a message, what a message. Angifuni ukudlela isikhathi. Again, allow me to introduce our third speaker, a brother and a friend to us, who has joined us today ukuba azodlulisa izwi likaNkulunkulu. Let's us welcome Apostle School Shangase. I hope you will enjoy uhleli ekhaya. Asibingelele namhlanje ekuseni ngosuku olukhulu kangaka, imini enkulu, imini uSathana yaziyo, imini amadimoni ayaziyo, imini nebandla likaNkulunkulu elisemhlabeni nelisezulwini eliyaziyo, imini le okwalenga ngayo emthini Nkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje amabandla onke amaKristu emhlabeni jikelele lolu suku ayagubha ngalo, lolu suku ayabuyekeza ngalo, abheke emuva, abheka umsebenzi owapheleliswa eCalvary. Nami ke angibingelele kuseni nonke makholwa ey'ndaweni zonke lapho nikhona kulokusa kwanamhlanje okungafani nokunye ukusa. Cishe ukusa sekuyolandela kudlule lokhu ukusa okungayikuhlwa qha mhla-ke ibandla likaNkulunkulu seliphelele. Asitholeni izwi lenkosi namhlanje thina sonke encwadini kaJohani sahluko se-19, ngizoqala evesini lama-25 ngiyoma evesini lama-27. Kunamazwi lapha engifuna ukuthi sibonisane ngawo kulokusa kwanamhlanje. Izwi lenkosi ke lifundeka kanje: Standing by the cross of Jesus were his mother, his mother's sister, Mary the wife of Clopas, and Mary Magdalene. Verse number 26, when Jesus saw his mother and the disciple he loved standing there, he said to his mother, "Woman, here is your son." Then he said to his disciple, "Here is your mother." And from that hour, the disciple took her into his home. Elinye lamazwi asho uJesu esesiphambanweni, ngane zasekhaya, ngiyathanda namhlanje ukuthi ke silibheke nje lelizwi kafushane. Zikhona igaba ezithile nezinhla ezithile engifisa lelizwi ukulibheka ngiqhamuka ngakuzo. Mhlawumbe simchaze lo Maria uJesu am-addressayo noma akhuluma naye namhlanje esiphambanweni ukuthi ungubani lo Maria. Lo Maria intombazane eyacishe yalahlekelwa umshado ngesimanga salo Jesu. Lo Maria sekuzwakela ukuthi ukhulelwe kodwa umiselwe ukushada noJosepha. Lithi izwi lenkosi lento yayimpica abadala endaweni, akekho owayekholwa yiyo. Ngisho uJosepha umyeni, lithi iBhayibheli wayefisa ukuthi uMaria amlahle ngasese ngesimanga sokuthi lento ayikhulumayo ukuthi kunamathambo esiswini angabekwanga ngentando yendoda ayikholakali. uMaria lo ola esiphambanweni unomlando wokuthi usecishe walahlekelwa umendo ngesimanga salo Jesu. Babo Maria esikhuluma ngaye, lo Maria esikhuluma ngaye intombazane eyake yalala emkhombeni weyinkomo ilele nalo Jesu. Bantu abaningi uma ngabe bezela abantwana kuyaziwa nje ukuthi umuntu ozele ungathi angathola indawo eclean, ungathi angathola indawo e-comfortable, ungathi angathola indawo e-spacious, ungathi angathola indawo eshaya umoya, ngoba usuke eneswa, kuthiwa umdlezane. uJesu, John, take care of your mother. Ngifuna ukuthini namhlanje? Ngifuna ukuthi namhlanje siphambanweni, bangcwele bami, asiyikolanda ibusiso, asiyikolanda ukuphiliswa, asiyikolanda ama-breakthroughs, asiyikolanda i-elevation, kodwa esiphambanweni siyayilanda le-responsibility. A lot of the people look to the cross to get the healing, look to the cross to get restoration, look to the cross to get whatever breakthrough they want. They look to the cross to become great men and women of God. But let me tell you, alternative, let me tell you, contrary to you getting things that you want, God is looking for a people in this closing hour of time azobanikeza i-responsibility more than angabanikeza ama-blessings. Uthi-ke uJesu, "Here I am, John. I am giving you a responsibility." Abazalwana babafuna ama-responsibilities. You busy altar call ye-responsibility, you will see no one. Busy altar call yabantu abafuna umsebenzi, beza benyathelana. Busy altar call yabantu abafuna ama-financial breakthroughs, abantu beza benyathelana. But busy altar call ye-responsibility, you will see no one. Let me tell you something. UJohn at the cross, efike khona, he never knew ukuthi there was going to be an added burden, there was going to be an added obligation, there was going to be an added responsibility. He was going to be responsible for umama wakhe. Uthi uJesu, "Mangifa, angeke ngife ne-responsibility." Yamemezela namhlanje ekuseni kulo mkhosi omkhulu kangaka ukuthi akangivuka abantu who will rise beyond singing, who will rise beyond putting expensive clothes, who will rise beyond doing petty things and things that will shake heaven. Akangivuka abantu abazothi in total chaos we will receive a call to duty. We will receive a call to responsibility. Mama, bheka na indodana, ndodana, bheka nangu unyoko. Ngiyafuna ukusho ukuthi sengigcina ukuthi utolika noma utranslator weBhayibheli lesiZulu missed it a bit. UJesu washo ukuthi mame, uJesu said woman, meaning sifazane. Ngamanye amazwi uJesu wayidetacha kwi-natural birth ngoba wayeseqalile ehamba the supernatural journey. Ngakho uMary needed to remain a woman as she was. UMary needed not to connect to Jesus naturally. Ingakho uMary ngosuku lwePentekoste umbone sekhona egcwaliswa ngamandla kanye nabo bonke abanye abangcwele. Mame, bheka na indodana, ndodana, bheka nangunyoko. Kuleli Phasika your life must never be the same again. Ungabe umzalwane ohlala efaka izandla emaphaketheni ecriticize, kodwa yiba umzalwane ovula izandla othi, "Lord, here I am at the foot of the cross. Give me a responsibility." May the good Lord bless you. Shall we pray? Father, we thank you for the responsibilities that come at the foot of the cross. Here we are, we learn that Jesus was able to dispense a responsibility to a man, and the man never refused. Teach us, Lord, never to refuse. Teach us the spirit of receiving a calling of God in very chaotic circumstances, so that, Father, when we move from the feet of the cross, we can be to other people as you were when you still walked this earth. Baba othanda amandla, izwi lakho lithele usawoti kwezwe, izwi lakho lithele ukukhanya kwezwe. We want to thank you, Lord, as we continue. Move, Spirit of the living God. Take us to the next level, in the mighty name of Jesus, amen. Said you'd never leave me, nor would you forsake me. You said you'd always be with me, even till the end of the Apostle, thank you, thank you for delivering such a powerful message. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Bazalwane, without wasting your time, allow me to introduce isikhulumi sethu esilandelayo. This is a friend, a brother who's available whenever I shout. He's always available. Allow me to introduce my dear brother, Pastor M.M. Zulu. I hope you will enjoy. Asithathe ithuba sibingelele ibandla likaNkulunkulu ey'ndaweni ezahlukahlukene lapho belalele khona kulesihlanu ekuseni ngomgubho omkhulu wePhasika. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asiphe i-opportunity enhle kangaka ukuba sizofidana ngezwi likaNkulunkulu, sikhumbuzana ngomsebenzi omkhulu owenzeka eCalvary lapho khona inkosi uJesu Kristu yafa ifela izono zethu. Ngizokwenza ke ivesi noma izwi lenkosi elapha encwadini kaMateyu 27 from verse number just 46 only. Matthew 27 verse number 46 lithi, about 3 in the afternoon Jesus cried out in a loud voice, Eli Eli lama sabachthani, meaning, my God, my God, why have you forsaken me? Kuthiwa ke la kwase kuyihora lesithathu uJesu kwazwakala ememeza ngephimbo elikhulu ethi Eloi Eloi elama sabachthani, okuchaza ukuthi uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wami, ungishiyeleni na? Ake siqale siveze kabalwa okumbalwa la ukuthi uJesu most of the time simthola njalo e-relate noNkulunkulu njengobaba wakhe. Ngaso sonke isikhathi umuzwa uJesu ethi my father, my father, because zonke lezi ezinye izikhathi Jesus was in an intimate relationship with his father. Wayezwela ukuba seduze noma ukuba kuye uNkulunkulu. When you read all the chapters, ingakasingakafiki lesikhathi uJesu is relating with uNkulunkulu, not as uNkulunkulu but as his father, because of the close relationship and the intimacy ayenayo. But kulesi sikhathi, kule moment, simthola em-approacha ubaba wakhe not as a father but ukhala kuye as uNkulunkulu. Now okubalulekile la engifuna sibheke ukuthi uJesu la, he was at the peak of fulfilling his assignment. Remember ukuthi lana wayesedlule kuma processes amaningi okuyiswa ekubethelweni, kwase kusondele ukuthi umphefumulo wakhe uphume. Now uJesu la wayengasambethe nje just ububi bethu, kodwa uJesu at this point wayesephenduke waba yisono, wayesephenduke waba yisono. Ngamanye amazwi, ukuze thina senziwe siwokulunga kaNkulunkulu, washiwa uNkulunkulu because ukulunga kwasekusukile kuye, kodwa sembethe isono. Alibonge igama lenkosi. Kubalulekile bathandekayo ukuthi siqonde noma si-understande ukuthi lento eyayenzeka kuKristu Jesu ingenxa ukuthi kwakothengwa thina, kwakohlawulwa icala lethu. uJesu uma efa wayengafeli nje thina, kodwa wayefa endaweni yethu. He was taking a punishment on our behalf. He was being judged, rejected by God, distance. uNkulunkulu was distance kuye because bonke ububi bethu basekukuye. Why elahlwa na? Ukuze thina singasabi umlahlwa. Why eshiwa uNkulunkulu na? Ukuze thina singasashiwa uNkulunkulu. Ngizothi kuwena, inkokhelo yakho yaba nkulu kakhulu. Uma ngabe empilweni bewungayivaluishi, qala manje ukuzivaluisha, ngoba uJesu, he died for you. Ingakho usenze ukuthi wena izinto zakho zibe lula, ngokuthi wena manje uzokholwa uye bese uba nokuphila okuphakade. Yet you were supposed to die and to be punished for your sins, but because he took all the punishment on your behalf, ukuze wena wamukelisa ukulunga, ukuze wena wamukelisa ukuphila okuphakade, hayi ngoba ukusebenzele ngezandla zakho noma ngekhwepha zakho, kodwa kuza ngomusa, because there was an exchange in the cross of Calvary. Christ take your place and wena wanikezwa manje ukuphila noma wanikezwa ukulunga kwaye ukuze ube ngowamukelekile kuNkulunkulu. Ngizethu namhlanje kungenzeka ukuthi Uhamba une-guilty. Kungenzeka namhlanje you are still doubting ukuthi ngabe uNkulunkulu uyakuthanda yini. Ngizothi kuwena, uthando lukaNkulunkulu ungalimejarishi ngezinto eziphathekayo, kodwa limejarishe uthando lukaNkulunkulu ngeprice owathengelwa yona in the cross of Calvary. Wazi ukuthi njengamanje, because of that price, you can come before the throne of God with boldness, with confidence, because the price was paid for you. God is no longer judging you. God is no longer against you, but God is for you because Christ paid the price for you. Don't allow the devil to rob you. You are now loved with an unconditional love of God. You have now received grace so that you can reign in life. I'm saying to you, uma izimo zixakile, ungazi ukuthi ungashonaphi, lalela, ngifuna ukukutshela ukuthi kukhona the throne ongasondela kuyona, okwamukelekile kusona, noma ngabe uyenza iphutha elingakanani. God, listen to me, Jesus Christ akambathanga izono zethu, but it became sin. He became the real thing that God hated. Let me say this: sin is spiritual. Isono akubona utshwala, akubona ukufeba, akubona yonke lokunye, kuyinzalo, kuyimiphumela yesono. So Christ, not he crucified the Bible, he nailed the sin to the cross. He finished it into the cross so that mina nawe sizokwazi ukuthi samukeleke. So ngizothi ungazingabazi uthando lwaNkulunkulu. You are greatly loved by God. You are acceptable before God. God wants what God wants from you is to acknowledge your weaknesses and your failures and just receive mercy and continue to walk and to have fellowship with him. May the Lord richly bless you, and God bless you. Amen. You're my God, sovereign God. You're my God, sovereign God. Oh, what a message. What a message. Thank you, thank you, thank you, man of God. Thank you, thank you for such a powerful message. Bangcwele, ngivumeleni ukuthi ngi-introduce another speaker, another special person in this broadcast namhlanje, who has also agreed to join this broadcast. Sivula inhliziyo zethu and welcome the Bishop, Bishop Shabangu. I hope you will enjoy. Siyabonga kakhulu. Sibingelele ubaba uDlamini, umfundisi wethu waDlamini, nefamily yakhe yonke, unkosikazi wakhe nabantwana. Siyabonga kakhulu nabasiqophayo. Ngihamba nanendodakazi, siyabonga. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela siye kafushane ezwini lenkosi engikhonela la engizokusho uNkulunkulu nami ubaba uDlamini ethandele khona. Ewanginika izwi engizakhuluma ngalo. Ngamkhola uNkulunkulu, ilelo uNkulunkulu alimbulile kuyena. Siyabonga kakhulu. Siyabingelela nabefundisi emakhaya la bekhona, nabazalwane nje bonke ngokuhlukana kwabo kulesi sikhathi. Asisimbike kuNkulunkulu, asikho isikhathi esidlule emva kwakhe angasibonanga. Ngakho-ke siyalumukela lesi sikhathi sinje ngoba sinje. Asiyeke ezwini lenkosi. Siya ngokukaJohane chapter 19 verse 28, ufundeka kanje. So ufunda nelinye ivesi Colossians, but ke selifundeleni ke. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe, ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi, "Ngomile." Asigqibisa amakhanda ethu, sibonga Baba, siyalibonga izwi lakho liphelele, linguwe, lingcweliswe nguwe, linamandla. Nkulunkulu wethu omuhle, vela ngalo uNkulunkulu, uzibonakalise, ulambule nakulesi sikhathi ngoKristu Jesu waseNazaretha, amen. UJesu la kufika esikhathini sokuba abe sesiphambanweni. Kumazwi onke enginikezwe wona, kodwa nakho enginikezwe kona ilesi izwi lenkosi la uJesu ethi, "Ngomile." Uma ubuka uhlehla nezwi lenkosi, uhlehla ufikela uJesu. Sazi bazalwane bami ukuthi uJesu ubezokhulula umuntu esonweni. So now uma uJesu ekhuluma ngokoma esiphambanweni bayadideka abantu abambophayo noma abamhlaselayo noma abambethelayo bacabanga ukuthi ukhuluma ngokoma enyameni bakhuluma bacabanga futhi ukuthi uJesu uwomela amanzi ingakho bekhuphula uvinika abahlakaniphile bathi uvinika uma ulinyemele kakhulu usheshe ukubulala but ke angifuni ukuya lapho ngifuna ukuya ekuthenini uJesu ukhuluma ngokoma ngoba kwakuyisikhathi la uJesu evala khona umnyango la isono sangena kakhona ngoba isono sangena ngokunxanela enyameni but ke nawo sifika la uNkulunkulu eveza khona ukuthi uJesu ebona ukuthi umbhalo ugcwalisekile nokuthi sekuphelelisiwe uthi ke ngomile la uJesu ukhuluma ngokoma abaletha uvinika bacabanga ukuthi ukoma njengoba ngichazile kanti uJesu ukhuluma ngokoma isikhathi sokuba lizale ibandla kwenzeke the exchange of the altars ngoba uJesu wayezobuyisela abantu kuNkulunkulu siyazi kuGenesis chapter 3 ukuthi yila umuntu ahlukana khona noNkulunkulu manje uNkulunkulu wenza icebo ngoKristu Jesu ukuthi ambuyisele umuntu enhlizweni ngoba iBhayibheli lami Colossians chapter 1 uverse 15 uze uyofika lapha ku-18 lithi uJesu he was the image of, of, of a living God bazalwane lithi ke uJesu uyisidalwa sedalwa zonke zamazulu kusho ukuthi ezulwini lithi iBhayibheli akho lutho kwakuba khona ngale kwakhe nangemuva bese ke lithi iBhayibheli lichaza ukuthi uJesu wayezolanda umuntu ngoba ezulwini yodwa into yayizoshoda eh kwakuzoshoda umuntu ngoba uNkulunkulu wayethe umuntu usekanye nathi usefana nathi so now izwi lenkosi liyachaza la ukuthi uJesu mayethi ngomile uJesu wayengomile omela amanzi ngoba uJesu kawatshela inkosikazi eSamaria wathi mina ngamanzi ophuza kimi akaphinde ome wathi uJesu mina ngisinkwa uma umuntu elamba mina ngisinkwa kuyena so now badideka laba abambethela ngoba kwakuyisikhathi la uJesu efuna ukuzala khona ibandla ngoba wayefanele alizale khumbula ukuthi umuntu enyameni uzalwa ngamanzi azalwe ngegazi kodwa akazalwa ngomoya na uJesu la kwakufanele manje azale ibandla ngomoya na wayesemhelweni uJesu lokuthi alizale uJesu wayesezwa ukuthi sesiphelelisiwe isikhathi not bona babengazi ngoba i-setup yonke uJesu wayeyazi ukuthi kuzokwenzekalani so na wayesefunwa izulu lakubo limbambe okugcina ukuba athulule umoya wakhe ukuze abuyisele umoya kokufileyo ngoba sasifile ngenxa yeziphambeko zethu uma ethi kugcwaliseka umbhalo ukhuluma ngo-Isaiah 53 verse 5 lalithi iBhayibheli liyabheka liyachaza iBhayibheli lize lithi-ke sasindiswa ngemivimbo yakhe likhuluma ngemivimbo likhuluma ngokulinyazwa likhuluma ngehlazo eliphezu kwakhe likhuluma ngakho konke iBhayibheli ku-53 Isaiah uverse 5 but-ke uJesu uyabona umbhalo uyagcwaliseka ngoba u-Isaiah ukhulume ngaleli zwi kodwa uJesu engezikumbona uJesu useyafunda ke manje uyaphelelisa ukuthi sekuphelelisiwe sekufanele alizale ibali uJesu wakhuluma eh, echaza nje ukuthi ungubani bangeze ukuthi ungubani nawe usefika ulanda eh angikhulume hloko sethu basithi ukufa kwehlulwa kwenquma uNkulunkulu wanquma ukuthi ngoJesu uzothatha ukufa kungabe kusabi namandla phela ukudatshulwa komzimba kaKristu kwakungasho ukufa kuJesu kodwa kwakusho ukufa enyameni ukuze umuntu avuswe kumoya ngoba awunamandla uSathane akanamandla kumoya kodwa uyakwazi ukuyithinta inyama but ke kwenzeka kwaba kunye ukuba kumsize umuntu ukuthi namhlanje umuntu abe osindisiwe ophumule ekufeni kodwa wangena ekuphileni ingakho izwi lenkosi kuJohn chapter 3:16 lithi walithanda kangaka izwe wanikela ngoKristu Jesu kuba kube yilona loyo abe nokuphila okuphakade angabe sayi kubhujiswa ngoba abe nokuphila bese lithi iBhayibheli uvuka ngomlomo umuntu akholwe ngenhliziyo kuba ukusindiswa siyambonga uNkulunkulu ngoKristu Jesu ukuthi lemfihlo wayambula ukuthi uma umzimba kaKristu Jesu udatshulwa kwakuzofanele amzale umuntu ngomoya umuntu bese ephila isidalwa esisha bese basiba the spirit living in a living body but in a natural kodwa umzimba awunasabelo kokuphilayo kuphila umoya umoya okuwona ophozesa the flesh so nawe simbonga uNkulunkulu ngezwe lilodwa uJesu mayethi ngomile bayadideka kanti imhelo yokuzala ibandla lazalwa ibandla engenambimbi lazalwa ibandla wabuyisela umuntu kwelesithathu lithi iBhayibheli uyisidalwa sezidalwa zakho konke uJesu ezulwini nasemhlabeni akhona utholo abangaphambi kwakhe ingakho Babekhona abafileyo kwadinga bavuswe ukuze yena abe yizibulo lamazibulo. Kungabe kusabe bikho lutho lwako langena emhlabathini ngaphambi kwakhe. Walanda ukhiye owawusimangalela. Lithi iBhayibheli wayibethela incwadi esiphambanweni eyayisimangalela ukuthi asibona abamazibulo. Singamazibulo, mlaleli wami uhleze ekhaya ngikulandise, singamazibulo izulu are the sons in this kingdom. Singamazibulo, singamazibulo amazulu. Konke kunikwe thina ezulwini nasemhlabeni. Ingakho ukufa kungenamandla. Oh, shamala hosaya. Akunamandla phezu komuntu owamukele leli gama likaJesu. Kumi kunqotshiwe, kumi kungenamandla, kumi kungenamandla phezu komuntu obiza igama likaJesu. Kumi kungenamandla. Yonke imoya is trembling under this name. Leli gama linamandla ukudabula izifo ezisemkhathini nezingaphansi kolwandle. Lezi zifo ezimenyezwa zesatshwa abantu. Leli gama linamandla ngoba lithi all the principalities of darkness, lithi konke kwenzelwa kuye, akukho okungenzelwanga kuye. Konke wakwazi ngokwesikhathi. UnguNkulunkulu owenza icebo ngoKristu Jesu. Angukumeme sithandwa sami ekhaya ukuthi kuleli phasika uthathe isinqumo sokuthi uJesu uyinkosi. Nalokho kwesaba okukhona kukho, uSathane usebenza ngokwesaba, kodwa uNkulunkulu ukholwa, usebenza ngokulikholwa izwi. Uma ulikholwa izwi, kwesaba kube kukho kuwe, ngoba uyazi ukuthi ukufa kwanqotshwa. Wafa uKristu esiphambaneni, woma wazala ibandla. Lokhu koma kwangekona ukoma kwenyama, kodwa kwakuwukoma komphefumulo. uNkulunkulu ezala ibandla ngomoya. Sibonga kakhulu bazalwane. Iphasika lethu befuna uNkulunkulu libe yilolu hlobo. Sishumayela uJesu ngesibindi, simlethe uJesu ekhulula, simlethe uJesu enqoba, simlethe uJesu enamandla phezu kwemoya, simlethe uJesu enamandla naphezu kwalesimo esikhona, simlethe uJesu emakhaya, simlethe uJesu kwi-division edalwa isifo, simlethe uJesu isifo ezibizwa ngamagama amaningi. Lithi waba yiqhawe lempi. Uzobuya uJesu eyisosha lomkhuzi wempi, ezotshela amadimoni noma ezotshela amadimoni ukuthi uye omkhulu, uyizolo, uye namuhla, uye naphakade. Sibonga ukuthi bazalwane nalabo babembethela babe spiritual blindness, abazizwanga imfihlo zezulu, kodwa zembulelwa labo abanomoya. Yinto esembulelwa thina namhlanje ukuthi umfana wewatshela uKhayini, watshela uKhayini wathi, hey Khayini, ngibona isono sigudla size emnyango wenhliziyo yakho. Wasethi master it, wathi ungavumi, sisibona sifuna ukuba namandla. Angikhulume bazalwane, isono sinamandla ngoba umzimba kaJesu wadatshulwa, wadatshulwa ukuthi bebe bonke abakholwa leli themba babe namandla to master everything that is against the will of God. Akusize mntaka baba, isikhathi sakhona, umnyango wesiphambano usavuliwe, awukavalwa. Yonke into yenyama, yonke into edelela umusa isenalo ithuba lesiphambano. Isambulo chapter 3 verse 8 uthi ngiyayazi imisebenzi yakho, ngiyakwazi ukuthi unamandla amancane, kodwa ngivulile umnyango wesiphambano. Awukavalwa mntaka baba, awukavalwa. Leli phasika lihle kakhulu, likwenza urealize ukuthi ngelinye ilanga uzobuya uJesu. Angukhumbuza sikhona isihogo futhi likhona izulu. Bonke abavuma ngomlomo bakholwa ngenhliziyo banikwa i-second chance, banikwa ithuba lesibili lokuvuma, bathi ngiyakwamukela Jesu, inhliziyo yami uyidabulile, inhliziyo yami ngiyazinikela, dabula incwadi yokufa ungibhale encwadini yokuphila. Hebrews 12:22. Bonke abakholwa leli themba bayazihlambulula. Ngomile Jesu zalibandla, ngomile Jesu wayengeke ashunyayeze ukuthi ukhonsivile, kodwa uJesu emoyeni wakhe wayekhulelwa ibandla. Mayethi ngomile, wayefika esikhathini sokulizala ibandla, wayefika esikhathini sokumehlula uDrago, okuGenesis chapter 3, the fall of man, la umuntu ehlukana khona noNkulunkulu. Wabuya uJesu ezobethela incwadi ayisimangalela, esibuyisela kuKristu Jesu, esibuyisela siba ngamazibulo. Awu, angithandaze nawe wena othi ngiyalivuma leli gama linamandla phezu kwamagama onke. Nalokuhlala endlini Ngokwesaba, abasaba abakuleli ithemba, abasaba abanalawa mandla, abasaba abanaleli gunya, abasaba abanaloko kulunga okuze ngoKristu Jesu, abesaba abanalawa mandla, ngoba lawa mandla atholakala egameni kaJesu. Bedideka abapristi abakhulu, bathi nimsukumise ngaliphi igama obehleli for 40 years? Oh, wamnyango omuhle, oh, linamandla leli gama likaKristu Jesu, linamandla. Uthi unkosikazi waseSamaria, uma ubuwazi ngawucele kimi amanzi obuyowaphuza ungaphindi wome. Wayengomela amanzi uJesu, wayengamele vinika babemnika wona, wayomela ukuzala kwelesithathu lesithathu, wayekomela ukukubuyisela ebuzibulweni, wayomela uJesu ukukubuyisela entandweni kaNkulunkulu, wayomela uJesu kuba namhlanje ubizwe ngesidalo esisha, wayomela uJesu ukukubuyisela esifubeni, ngoba uNkulunkulu wayelahlekelwe umuntu. Hey bazalwane, uNkulunkulu ifa lakhe umuntu, kodwa ifa labantu imali. uNkulunkulu bayabona oyedwa lahleka kuNkulunkulu, ngoba uthe let us make a man, kodwa senze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze abe ngomunye wethu. Uma kulahleka umuntu, kwalahleka igugu lenhliziyo kaNkulunkulu. uSathane ntshontsha ubudlelwane bomuntu noNkulunkulu. Wafika uJesu wawuvala umfantu wokufa. Kufa kwehluliwe, kufa kunqotshiwe, kufa kunamandla phezu kwabantu abakholwa igama likaJesu. Angithandaze nawe ekhaya usabheka udonga, angithandaze nawe othi pho ngenze njani? Basho njalo abaJuda kuPeter, bathi pho senze njani? Uthi mamukeleni uJesu lo enambethela. Ngisho ukuthi bungazi bengavuselelwe, ake ngisho namhlanje ukuthi lamukele leli gama elibuyisela ubunye kuma-families, lamukele leli gama elivala ukufa, lamukele leli gama elibuyisela okulahlekile kube khona, lamukele leli gama likaJesu elivala ukuzondana, elivala umona, elivala ingxabano, lamukele leli gama elavala ukufa. Sangabe saba bazofa, kodwa siyophumula. Ingakho thina athi uPaul madilizo leli dokodo, sinesakhiwo esingakhiwanga ngezandla. Ungakwesaba ukufa, kunamandla phezu kwakho. Wakubethela uJesu, wakunqoba kwelesithathu. Bekunganjani ngithandaze nawe? Oh, lasaya yabasha mukhu yahali yahasiyamahantu ilalabohoshebebehesia nakhuyamalehetalamohosha. Unamandla uJesu ukwehlula imimoya phansi olwandle, moya kubambile, moya esemkhathini, sihosha inkemba, selahlatshwa nelethi iphasika, lahla imvubelo endala uze kuKristu Jesu. Kwakungena isono sahlukanisa uNkulunkulu nomuntu, into eyenze ithanda. Wafika uJesu wabuyisela ubudlelwane, saba ngamadodana. Elithi izwi lenkosi, bonke abaholwa ngumoya bangamadodana kaNkulunkulu. Ah, bungobakho nobudodana, bungobakho nobudodana. Oh, thank you Lord. Bungobakho nobudodana, bamukele, buthathe, uvume ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo ukuthi uyinkosi uJesu. Siyabonga. Ngifisa ukuthandaza nawe, ngifisa ukuthandaza nawe sithando sami, ngifisa ukuthandaza nawe lahla ithemba, ngifisa ukuthandaza nawe wake wanambitha wabuye walahla ebudeni bendlela. Ngifuna ukuthandaza nawe onezabo othi pho ngenze njani? Lisekhona ithuba ngithandaze nawe. Vala amehlo sithandaze. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu, umusa wakho usanele namhlanje. Umusa wakho mhla udwengulwa inyama yokufa, uvala umfantu wesono esasinxanele enyameni, sehlukanisa umuntu. Wasibethela uJesu, wabethela incwadi esimangalela. Namhlanje sizidalwa ezintsha. Baba wethu ongcwele, ngiza nehlabathi, ngiza nabangcwele bakho, ngiza nabantu bephelelwa yithemba, ngiza nabantu sebegivaphile ngenxa yezimo ezinhlobonhlobo ezweni lekithi South Africa yethu. Intombi ezinhle, insizwa ezinhle, omama bahle, obaba bahle, labethemba. ongcwele uyaphila kube phakade. Thando lwakho liyamangalisa, ulithande kangaka izwe. Ngomile wawemele ibandla, wawemele wena ukuthi usindiswe namhlanje. Wakuvala umfana wokufa, sona esinxanele enyameni. Akho sona uJesu asihoyayo esikhulu kunesinye. Ingakho asiyele esiphambanweni kanye, wasehlula kanye. Asinamandla, kwavala ukufa. Unamandla, unegunya, umthetho wokufa awubalelwe kuwena. Sibonga kakhulu Nkosi, wambula imfihlakalo nangensuku zokugcina, nangensuku zikaphika uKristu kanamandla kwabakholwa leli gama elinamandla phezu kwamagama onke. Sibonga kakhulu uNkulunkulu wethu omuhle. Sibonga nangalobuxhakaxhaka beyinsimbi, ukuba izwi lakho Nkosi lingami, athi uPaul noma ngiboshiwe kodwa lona liboshwa. Siyabonga Baba wethu ongcwele, thatha udumo lonke ube uNkulunkulu ubuse egameni likaJesu waseNazaretha. We pray. Amen. Will be your joy when you're finished. I have so much more in the waiting. I'm an open door, stand still and know I am your Lord. There'll be times when you're Wow. Thank you, thank you, thank you, Bishop. Thank you, Bishop. What a message. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Siyabonga kakhulu for speaking inhliziyo kaNkulunkulu ngalolu hlobo. Bazalwane, ngivumeleni manje. Let me introduce a brother, a friend, a guy who's familiar. Njalo sihlale sinaye every time. He is one of us. Please allow me to introduce my dear brother, Pastor M. Dlebo. I hope you will enjoy. Sithathe lesi sikhathi sibingelele bonke abazalwane egameni elihle lomfeli wethu uJesu. Ngiyafisa namhlanje na ukukhuluma izwi elitholakala encwadini kaJohn chapter number 19 verse number 30. Lapho izwi likaNkulunkulu lithi, when Jesus therefore had received the vinegar, he said, it is finished, and he bowed his head and gave up his ghost. ElisiZulu lithi, wathi kuphelele, wagebisa ikhanda, wathulula umphefumulo wakhe. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngalamazwi uJesu awasho esiphambanweni. And ngiyafisa ukuthi siqonde ukuthi uJesu into ayezele emhlabeni ukuzosindisa, ukuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. And uma uJesu esesesiphambanweni, this is where the ultimate assignment of the cross was to be fulfilled. Ingakho uma uJesu esesiphambanweni lithi izwi kaNkulunkulu ukhuluma lamazwi uthi kuphelele. Now ngiyafisa ukuthi uqonde ukuthi akasho ukuthi kuphelile, kodwa uthi kuphelele. Ngamanye amagama, yonke into ade ezoyenza emhlabeni ipheleliswe ngesikhathi ekhuluma lamagama. And ngiyafisa ukuthi uqonde ukuthi uma uJesu ethi kuphelele, igama leli elisho ukuthi tetelestai, and leli gama elithi tetelestai igama elithi the price has been paid. Now ngifisa namhlanje na uqonde lapha ekhaya ukuthi uma uJesu engena esiphambanweni ubeyomela ukuthi ungasakwazi ukuyikhokhela izono zakho. Ngamanye amagama, through the blood of Jesus izono zakho zikhokhelwe esiphambanweni. Ingakho namhlanje you need to understand ukuthi uma ekhuluma uDavide kuPsalm 23 uthi uJehova ungumalusi wami bese ethi angiyikweswela. Ngamanye amagama usho ukuthi yonke into uJesu ayizele esiphambanweni iphelelisiwe. Asekho isidingo sokuthi kube khona izinto engiyifunayo noma engithi ayiphelele, ngoba when I come to the cross of Jesus Christ, everything that I ever desire has been accomplished. Namhlanje ngifuna ukusho uhleli lapha ekhaya ukuthi kuphelele. Kungenzeka ukuthi uyagula emzimbeni wakho, but when you come to Jesus on the cross, konke obhekene nakho kwapheleliswa. Ngamanye amagama, you don't even have to buy your healing, because i-healing yakho yathengwa, ithengelwa wena esiphambanweni. Ukukhululwa kwakho kwathengwa, kuthengelwa wena esiphambanweni. Impumelelo In the name of Jesus. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we pray and we declare uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi sibonakalise kubantwana bakho. Nakulesi sikhathi we declare ukuthi kuphelele. The price has been paid. In the name of Jesus. Amen. Wow, wow, wow. What a message, my brother. We are always blessed. Whenever uNkulunkulu ekusebenzisa, we are always blessed. Thank you, thank you, thank you, Mfundisi uNhleko, for speaking inhliziyo kaNkulunkulu ngalolu hlobo. Siyabonga kakhulu. God bless you. Love me, yes, he does. Love on the cross conquered sin and death on the Asibingelele ke abazalwane bonke emakhaya, eindaweni zonke la belalele khona. Siyabingelela ngegama lika Kristu Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje, bazalwane, for the opportunity yokuba siphinde sihlanganyele kule nkonzo yePhasika, umgubho la khona inkosi yethu Jesu Kristu yakhashelwa, yayiswe esiphambanweni, yawusifela, yafela izono zethu. Siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, ukuthi noma sisesikhathini la khona umhlaba wonke udunguzela, futhi sisesikhathini khona la khona wonke umuntu saba noma be worried, shall I say, ngenxa yegciwane elibhebhetheka ubusuku nemini umhlaba wonke, futhi sisesikhathini la khona izindlu zamasonto zivaliwe, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wazi ngaphambili, usenzele le technology esiyibonayo namhlanje neplatform esiyitholayo namhlanje ukuthi sikwazi ukuthi noma izindlu zivaliwe, kodwa umlilo ne umlilo wevangeli uyaqhubeka uyasha, indaba iyaqhubeka. Siyambonga, kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi asinikeze le technology ukuthi sikwazi ukuthi noma sisemakhaya kodwa siphinde sikwazi ukuzwa izwi likaNkulunkulu, sihlanganyele. Futhi siyambonga uNkulunkulu, bazalwane, nangey'nceku zikaNkulunkulu zonke nje esezingenile before kungene mina. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sekuyikwama izinceku nezincekukazi zikaNkulunkulu eziwu-6 zama la zikhuluma indaba kaJesu noma zishumayela indaba kaJesu, noma zilanda kubhekwa ijourney eyathathwa uKristu sebheke esiphambanweni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngazo. UNkulunkulu ukhulumile kade siqalile silalela izinceku zikaNkulunkulu zisha kuze kufike lesi sikhathi, so siyabonga kakhulu ukubona egameni lika Jesu. Okwami ke namhlanje kuseni kuba ngizokhuluma izwi lesikhombisa elashiwa inkosi uJesu sesiphambanweni. Ngiyacela ukuthi ke ngokungabambezeli, bantwana kaNkulunkulu, sifunde incwadi kaLuka chapter Luke chapter number 23, sifunde uverse 44. Eyami indaba kodwa iku verse number 46, kodwa ngiyathanda basiqale sifunde uverse 44 so that it can make sense kuwena uhlele ekhaya. Lifunde kanjena ke, lithi, "By this time it was about noon, and darkness fell across the whole land until 3 o'clock. The light from the sun was gone, and suddenly the curtain in the sanctuary of the temple was torn down in the middle. Then Jesus shouted, 'Father, I entrust my spirit into your hands.' And with those words he breathed his last." "Father, I entrust my spirit into your hands." And with those words, he breathed his last. Asivale amehlo ethu. Baba, siyabonga izwi lakho ekuseni. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga for the opportunity of standing once again to speak ngezwi lakho. I pray, Heavenly Father, that Baba, this morning you take center stage. I pray, Heavenly Father, that you take control. Speak, Heavenly Father. Promote us with your word, Heavenly Father. Uplift us, Heavenly Father. Heal us with your word. Ngegama likaKristu Jesu. Give us the assurance, Heavenly Father, with your word. Wherever there's a shortage, fill the gaps, uNkulunkulu ongcwele, ngezwi lakho. Siyabonga, Baba ongcwele, ukuthi what we are going to be masiphuma la will be different from what we were masingena. Ngegama likaKristu Jesu. Siphakamise ke, uNkulunkulu ongcwele, usibeke endaweni ephezulu. Speak ngezwi lakho. Prophesy, Heavenly Father, with your word. Egameni likaJesu Kristu. Amen. La bazalwane, ngiyafisa ukuthi sibuke le ndaba kafishane. Izwi lesikhombisa leli elakhulunywa inkosi uJesu ebheke esiphambanweni. A ozakwethu asebekhulume before mina sebekhulumile ngayo yonke into eyayenzeka. Bachaza futhi bayafunda ama amazwi uJesu akhuluma ngawo. Lena engifisa mina sibuke ngayo izwi lokugcina lashiwo inkosi la khona athi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Lokho kwenzeka useshayiwe, kwenzeka yonke into esichazwe ngaphezulu, kodwa ke la usefika ekugcineni la khona amaJuda ngicabanga ukuthi base bene sure ukuthi no sekunawo final round la khona uJesu esefa khona, ngoba emva kwaloko lithi mayeseqeda kusho njalo wayesephefumula okugcina, wangabe esaphefumula uma esethi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Into oqale ngifuna siyibuke uma ufunda leli vesi, liyasiphuvela noma liyasivezela ukuthi lo Jesu wayengafani nomuntu. Umuntu uma kuthiwa uphefumulo kokugcina kuvamise ukuthiwa usefile, noma kuthiwa ushonile, noma kuthiwa uthiwa usesakhambile kwi-pressure yey'nhlungu noma yokugula. Lokhu kukaJesu kuyacaca futhi kuyaveza ngokusobala ukuthi ukuphefumula kwakho kokugcina was a choice. Ngabamazi konke okungabulala umuntu kwase kwenziwe kuJesu. Wayeseshayiwe, wayesegwaziwe, wayesefakwe nezipikili, wenziwa yonke into and wayese-dehydrated. Ngoba sifundile ngenhla ukuthi khona la khona ngomile, wayese-dehydrated. Ngamazi konke lokhu okubulala umuntu noma umuntu ekuthiwa makwenziwa makuthiwa kwenziwa ucwaningo ukuthi lo muntu ugcine ebulawe yini. Konke lokhu kwakungacorrectwa ukuthi nako ugcine kubulela inkosi uJesu wayesedlulile khona. Uyingakho sizwa esethi uqala ngenhla athi sekufezile. Akasho ukuthi ezandleni, uqala ukuthi sekufeziwe. Ngaba mazi kuthi angithi wayesecheck yonke into ayikade nikezwe yona ezulwini ukuthi okay, ukufa sengaqeda ngakho, ukugula sengaqeda ngakho, ukuhlupheka sengiqedile ngakho, ihlazo sengithwele. Ngaba mazi kwi-checklist yakhe wayesethi sengikwenze konke, abantu ebengizobatawula sengibathathe bonke, akasekho ozothi hayi mina elami icala zange izefele. Yonke into eyayisono wayeseyithathile, bese simuzwa ethi it is finished. Ngaba amazwi I have delivered kwi-assignment enginikwe yona, sengidilivile, it is finished. Now konke lokhu ukwenza usaphila, kodwa izinto ezibulalayo sezenziwe kuyena, wagwazwa kwaphuma igazi namanzi ohlangothini, kodwa still wangafa. Yonke into ephilayo sesiyazi manje ukuthi meyagwaza ohlangothini ayiphili. Abantu mabefuna ukubulala inkomo bayigwaza uhlangothi, ayisurvive. Abantu abazingelayo bayazi ukuthi isilwane uma ufuna ukushaya ushaya ohlangothini, asisurvive. NoJesu amaJuda ayisekwenze konke okubulala umuntu, kodwa wangafa waze wafika la ikhona ethi it is finished. Ngoba you see kwakungeke kwenzeke imistake ukuthi afe esashawe eGetsemane, futhi kwangeke kuze kwenzeke ukuthi afe ngoba esathwele isiphambano ukuthi Nkosi yami kuze kwaba buhlungu wayesewapha. Kwangeke kuze kwenzeke ngoba lo owayeshawa ukufa ngaphansi kwakhe, yena ungaphezulu kokufa. Kwangeke kukwazi, sasike sikwazi ukufakaza ngoJesu othathwe ukufa, kodwa sifakaza ngaye namhlanje, sishumayela ngaye ngoba uthi it is finished. Bese emva kwaloko besethi ezandleni zakho I commit my spirit. Emva kwaloko wayesephefumula okugcina. Now amaJuda ke awakwazi ukuyishaya isifuba so ukuthi wona ambulala, imkhonto yabo yambulala. uJesu akabulawanga imkhonto yamaJuda. He decided ukuthi ezandleni zakho I commit my spirit. But when kakusho i-assignment ingakapheli, i-assignment yakho kufanele iqale iphele kuqala, bese kuyima bese ethi ezandleni zakho I commit my spirit. Number 2, la bazalwane engifuna sikubuke okwesibili yilokhu: uJesu uma efa, amaJuda they will finish it indaba yakaMesiya. Ayikho into eyayibacika njengokuthi uJesu methi uMesiya, futhi ayikho into eyayicika abantu amabe ethi mina ngindlela yokuqinisa, akekho uyababa ngaphandle kwami. Yayibacasule lento ngoba bethi ubani lo ocabanga ukuthi yena usenkulunkulu. Ayikho into eyayidina amaJuda njengokuthi uJesu athi yena mdala kuno-Abraham. Khona la sifunda khona ebatshela khona, ebatshela ukuthi mdala no-Abraham, athi bathi abaFarisi besikade siney'nsolo zokuthi ugula ngekhanda, kodwa sesineshow manje ukuthi uyasangana. Ngaba emazi yonke into eyayibafrustrate, base befike ku-last hour bethi namhlanje lamanqamu siyamsayiletha uJesu, kuyaphela ngaye. Ngesikhathi Kukhishwa isigwebo, oPilatu bonke bethatha iy'nqumo ukuthi no, akacrucify. Lalela, babecabanga ukuthi baqeda ngaye, kanti abazi ukuthi bathinta umuntu ongafi, bathinta umuntu ukufa ongekwazi ukumthinta. Uyena odecidayo ukuthi no, sengiyamuva manje. Now the question is then, uJesu mayefa okwenzakala? No, namhlanje ngizokutshela ukuthi uJesu mayefa wayengafi lokufa wena okucabangayo. UJesu wayemuva from this dimension to a higher dimension, vele dimension ayivela kuyona. Ake siyichaze-ke lento bese siyathandaza. La umuntu uNkulunkulu bemdala, kwamdala waba on a higher dimension than everything else la emhlabeni. Umuntu wekwi-dimension e-higher, bonke abanye abantu, iy'lwane nayo yonke into eyi-dimension e-lower. Umuntu wayekwi-dimension e-higher. Sikubona ngaloko, siyibona ukuthi ngesikhathi esakwi-dimension leyo uNkulunkulu ambeke kuyona, one le dimension uNkulunkulu wayekwazi ukufika kuyona. Lithi njalo ngokuphola kwelanga uNkulunkulu wayefika ezobheka umuntu, because umuntu wayesakwi-dimension e-correct le uNkulunkulu ambeke kuyona. Number two, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala iy'lwane, uma seqedile wathi azidlule ku-Adamu zonke, wazinika amagama, ngoba Adam was on a higher dimension. Igama lami ngilethiwe ubaba because he is higher than me. Uyena owangiqamba ukuthi, excuse me, igama lami nguZwelihle. Adam uthi wena uyibhubesi, wena uyibhere, wena uyinyoka, ngenxa ukuthi he was on a higher dimension. Makushonela uNkulunkulu ehle abone kufanelekile ukuzohlala no-Adam no-Eva ngenxa ye-dimension ababekuyona. It was a dimension where God can come. Ngamazwi, kwakuyi-dimension eyamukelekile noma eyamukelekile emehlweni kaNkulunkulu. But uNkulunkulu wayengayi, ngoba sithi ivesi esilaziyo ukuthi wayehlela kwi-dimension e-lower eyobheka abanye, wayephelela kwi-dimension la khona khona u-Adam. Sithi masifunda izwi lenkosi, mhlazana u-Adam esewa ewa from this dimension to a lower dimension, lithi iBhayibheli lapho wafika u-Adam, wafika uNkulunkulu ntambama njengenhlala yenza sebonile, wafika wabamemeza. Kukhona omunye wabachaza lento ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu efika ntambama, wafika uNkulunkulu eza njengenhlala yenza ezobabheka kwi-dimension abashiye kuyona, uzwakala esethi, "Adam, Adam, ukuphi?" For a long time sasicabanga ukuthi uNkulunkulu wayekhulumela njengoba lakhe ngaboni. No, uthi lo chazayo wayevela uNkulunkulu engababoni ngoba wayebashiye kule dimension, ubafica basekho ku dimension. Uthi, "Adam, ngikuphi? Ngoba ngilishiye kule dimension." Wafica uAdam esehlile, esekwi-dimension engaphansi ngisho kwey'lwane, ngoba i-proof yokuthi wayesekwi-dimension engaphansi kwey'lwane, asizwa kuthiwa babesahlalisana ney'lwane, kodwa emva kwalokho iy'lwane ibona basebeyisaba, ngoba namanje umuntu usaba isilwane ngenxa yokuthi sehlisa leyo dimension that was very low. Unkulunkulu ukuthi, "Adam, kuphi? Ngikushiye kule dimension, ngikushiye la, kwenzakaleni? Where are you?" Usehlele kwenye dimension. Sahamba isikhathi-ke, safika nami kulesi sikhathi esisi-celebrate namhlanje, uJesu lapho lesefike sezotakula umuntu. You see, bazalwane, when somebody is sinking olwandle, akalando ngokumemeza kuthiwa, "Hey, woza, woza." No, when somebody is sinking olwandle, akamenyezwa kuthiwa, "Hey, hey, hey." No, loyo usuke esangakwazi ukuyibuyela, kodwa umuntu osuke esengene deep down kuphoqe ukuthi kungene ama-divers, azongena esefaka iy'nto zakhona. Noma olwandle kuthiwa liyabulala, ama-divers masefaka iy'nto zakhona athi lutho, athi amanzi akuphefumulo la, ithi i-dive uyadlala lento, ngifike nayo igcwele i-oxygen, ngizophefumula ngize ngimthole umuntu. I-dive ishone phansi, ifake even the clothing eyi-protectayo ukuthi iy'lwane ey'ncinzayo beyisamthinta, ngenxa yokuthi sekungena i-diver yehlela phansi siyomlala. Nathi bazalwane, uJesu wengekakwazi ukuthi asisave sezulwini, ngoba uNkulunkulu wengekakwazi ukuthi aphinde abuye ezemhlabeni azoba umuntu again kwi-dimension leyo, ngoba uNkulunkulu webaba umuntu kwi-dimension higher for God to rescue us. Somebody can ask a question ukuthi then uNkulunkulu wengabudala omunye umuntu ongenasono. It's because kule dimension esamuvela kuyona ngesikhathi siwe, umuntu akakhiwe, uyazalwa. Kanti kule dimension uNkulunkulu eshiye kuyona, he created umuntu ofana naye. Kule dimension eshona ezansi engaphansi kwalesi ashiwe kuyona, kuyahlusheka. Kule dimension eshiye kona kwakungekho ukuhlusheka, ukuhlupheka, ithimi yaseyideni nabo konke. Kule dimension ekade eshiye kona ukufa kwakungekho, kodwa kule dimension abantu umuntu ahlela kuyona kuyafika. Kule dimension uNkulunkulu eshiye kuyona abantu babengagugi, kodwa kule dimension esehlela kuyona umuntu uyaguga phela, bese kuthiwa usefile, isiphelile indaba yakhe. Then uNkulunkulu had to send somebody. ozofika azodive ehlele phansi kule dimension esikuyona ukuze azosilanda. Now loyo muntu had to carry a human body. Ingaka atshele uMaria ukuthi sotshele uMaria ukuthi asisize ngomzimba wakhe ukuthi ukwazi ukuthwala this body ozofika azozalwa kule dimension. Yafika i-breakdown ewuKristu izosilanda, yasifika yafika yashumayela ivangeli, yafika izosithatha. AmaJuda wona afika athi azoqeda ngaye, kanti abazi ukuthi baqeda ngomuntu umdala kunezinsuku wayekhona ekuqaleni. Bacabanga ukuthi lo muntu bazokwazi ukumvimba ngeziphikili, kanti abazi ukuthi lezi ziphikili abamshayela ngazo into esikhashanyana, soon is will be moving to a higher dimension. Kanti abazi bagibelisa umuntu oyedwa esiphambanweni, kanti usegibela nathi sonke. Athi amaJuda, we are going to silence him ngokuthi sizomvala. In no time he'll be dead, in no time he will be history, in no time kube kukhulunywa ngaye kuthiwa uJesu washona. Kanti abazi babelinde ukuthi ngena ngoba khona ithuna lakhe bese belikhomba bethulele laphana umuntu wayesenza uMesiya, kanti abazi ukuthi bazoshada down umuntu ozomuva. So when Christ said, ezandleni zakho I commit my spirit, wayesebuyisela umzi, wayesebuyisela umphefumulo wakhe, ethi ngiyayishiya le nyama lele bekade ngiyisebenzisa, ngiyayishiya manje ngoba sengimuvela to a higher dimension, ngoba sengiyiqedile into ebengiyizele la. Now uma siqhubeka ke sifunda izwi lenkosi bazalwane, lithi izwi lenkosi waseyafa, wagebisa ikhanda wayeseyafa. Amanye ama-translations athi waphefumula okugcina. Namhlanje ngifuna isibheke lokho, sobe sibheke ngelinye ilanga ukuthi liphi igama eli-appropriate efanele silisebenzise, kodwa amanye athi waphefumula umphefumulo wakhe wokugcina, then wayeseyalala. Then uJesu uma esevuka, now before avuke sidlule la, masifunda ngedwa ngenhla oyedwa wey'nceku zikaNkulunkulu kakhuluma emva kwami, masifunda ngenhla uJesu uzwakala e-transfer ubukhosana bakhe, ebutransfera kumfowabo. Uthi mama ebheka indodana, nawe futhi bheka umama. Ngenxa ukuthi siyaqonda manje futhi siya-understand ukuthi uJesu was the eldest son endlini kaJosefa noMaria. So ngesikhathi kwenzeka yonke le nto, uthwele ubukhosana kukaMaria. Now he's responsible for one family. Now amaJuda nje ayombethela, abethela nabantu futhi abanye bayazwakala bekhanyisa uMaria, awuyabuhlungu into ekwehlele ntombazana, ukubheka ingane. Futhi ngiyacabanga ukuthi kwakuyisikhathi samanje wawuzoza amakhosikazi endawo ukuthi awu ubuka amathumba akhe eshaba kangaka, awu sasakudabukela ntombazana. Yingakho namanje abanye basamdabukela uma bethandaza, basonta babuye bamdabukele, ngoba aba-understand ukuthi lo wayesesesiphambanweni kwangaseyona ingane kaMaria, kodwa kwase kumomdala kunensuku. So now uJesu before kwenzeke yonke lento uzwakala ethi mame bheka indodana, ndodana bheka umama. Wathatha i-responsibility wayekade iphethe yokuthi uyinkosana emndlini kaJoseph, wayitransfera kumfowabo, wathi from now onwards you are taking over, mina sengiphinda kwi-dimension la engasangeni khona lento yakho. Wambuyisela ubukhosana bakhe, yaqhubeka ijeni yakhe yaze yafika la khona ethi ezandleni zakho ngibeka umphefumulo wami, ezandleni zakho Nkosi ngibeka umphefumulo wami. Wayibeka ubukhosana bakaMariya esebubeke phansi. Now uma isemuvela kwenye dimension, uma isevuka ngosuku lesithathu, yingakho singalitholi ivesi elisichazela ukuthi wake wahamba waya koMariya kokwenziwa iphathi ukuthi nansi ingane kaMariya ivukile, ngoba wayengasavuke unkosana wakaMariya, kodwa wayesevuka esewunkosana webandla. He was now our big brother. Ngamamazwi wayesemuvile from ukuba i-elder, eldest son yakaJoseph, kodwa wayesekwi-dimension yokuba i-eldest son kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi walala ewu-eldest son wefemeli eyodwa, kodwa wavuka eseyi-eldest son esewubhuti wethu omdala. Yingakho namhlanje ngizokutshela ukuthi sometimes izinto ezizokubulala, musa ukukhala, they are not going to kill you, but they are just going to take you to a higher dimension. Ngizokutshela namhlanje ukuthi lento ubona ngazuthi iyahlipizeka seyiyaphela, stop crying, because ngale phezu kwalento oyibona ukufa, no, thina safe, we move to another dimension. Yingakho namhlanje abantu bayadideka uma besizwa sikhuluma kushona umuntu, sithi thina ngeke sisafa. Athi umuntu ngeke nisafa kanjani umuntu efile? Kodwa hey, ukuba siyaqonda ukuthi kwakufa lokwakhe okwesikhashanyana, we just move to a higher dimension la khona ukugula ngeke kusakuthinta khona, la khona nokuxakeka ngeke kusakuthinta khona, ngoba usuke usumuvele to a higher dimension. I want to talk to you at home today ukuthi everything of yours ibonakala seyishabalala, seyiphela yonke into nayo, ubona ngathi iyaphela. Nabantu bakutshela futhi bathi into yakho seyiyaphela. But I want to tell you this morning ukuthi masuka from this dimension la becala baqeda khona, thina siyamuva, simuvele kwi-dimension elandelayo. Bake bashaya uStefane ngelinye ilanga, bamshaya waseswisha ama-dimensions, bagcina uStefane ewuStefane usenyameni, kanti akasabhekini inyama. Wabonakala esebhekizwe, wabona indodana yomuntu phezulu, washifta ama-dimensions, wangakunaka nokwenzeka emhlabeni, washifta kuma-dimensions. Amuzwe sebaxolela, badideka abantu ukuthi into enjani le. Wabaxolela, washifta i-dimension, waya kwengaphezulu. Bazalwane, we must stop crying as if thina siqondi thina le nto engathi izoqeda. Ngizokutshela namhlanje ukuthi ngeke iziqede, but we are going to move from this dimension to another. Abanye bazothola iy'ncwadi emva kwale virus ezizobatshela ukuthi umsebenzi sewuphelile. Ngifuna ukukutshela ukuthi noma kubuhlungu ukhala, kodwa umtshele uSathane futhi ubatshele nabantu ukuthi this letter is about to take me to a higher dimension, ngoba makubona ngathi kuyaphela lokhu, kodwa mina ngizomuva bese ngiyakhuphuka ngiye phezulu. Praise the Lord. Ekuseni ngizothi kuwena, stop crying, stop living in fear. Usukusatshiswa izimo. Into eze phambi kwakho iyona ezokuphakamisa. Yonke into ebonakala ngathi iyakucindezela iyona ezokuphakamisa. Khona izinto efanele zife iphele ukuze kuzalwe ezintsha. Khona izinto efanele ishone phansi ukuze kukhuphuke ezinye. Futhi khona izinto efanele kube ngathi uthi asidalelwanga sona, kanti sidalelwe sona. Ngiyazi lento engikhuluma ngayo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi into zakho zishabalala ubukholwa. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi into zakho zingafuni ukuhlangana ukuthi usizise uthandaza zonke insuku, ngoba uSathane usuke efuna ukutshengisa ukuthi sekuyaphela. But I want to tell you ukuthi uJesu le ngikhuluma ngayo namhlanje wathi mayilenga esiphambanweni, amaJuda acabanga ukuthi sekuphelile, amaJuda acabanga ukuthi ayisekho indaba kaJesu, kanti awazi ukuthi adlala ngesikhathi. Le nto abacabanga ukuthi iyaphela, kanti bona seyiqala phansi. Bathi babulala umuntu ngolesihlanu noma babulala umuntu namhlanje, wavuka ngosuku lesithathu, wavuka esekwi-dimension engaphezulu. Nawe izwi lenkosi lithi uma esevuka uJesu ngosuku lesithathu kule dimension esefika kuyona, wayesekade wayefike sekudimension lapho lengasathinte khona. Sizwa ukuthi izwi lenkosi liyasivezela nokuthi la ukuthi umfundi kaJesu wayengakholwa ukuthi wena uThomas wayengakholwa ukuthi Jesu ngabe uwena lo. uJesu uthi mina umvezela amanxeba. Naw ulalela same nxeba la uJesu ayikhala ngayo esiphambanweni bemshaya wona kubuhlungu, kodwa uma esebuya kule dimension uyawaveza, akasanandaba nawo, ngoba la manxeba ayengasakwazi ukumphazamisa because kule dimension yakuyona yayingasekho into ezokwazi. Le same nxeba ayigose wona esayidini, asizwa ukuthi uthi ayimhla, futhi asizwa nokuthi abafundi bakhe bamthatha bazama bamsiza amanxeba. No, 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 ngenxa ukuthi amanxeba kule dimension ayisekuyona engasenzi lutho. Nathi bazalwane, lo Jesu okwazi ukuhamba namanxeba kodwa angamenzi lutho sesinaye ngaphakathi manje. Lo Jesu okwazi ukuthi abonakale eseqhamuka bengazi uqhamukephi, abantu bexoxa eqhamuka eseqhamuka, babecabanga ukuthi kusawuJesu oqala basezombona odinga i-transport, kanti lo Jesu osefikile manje usevele aqhamuke ngoba wayesekwi-dimension lapho lengasayidingi i-transport. Lo Jesu wayedinga iy'nkephe ezizomuwelisa ngaphesheya, wayengasayidingi, wayevele abonakale eseqhamuka ngenxa yokuthi i-dimension esekuyona yayingasadingi lutho lasemhlabeni, kwasekwi-dimension ephezulu. I was doing my research and I was saying to myself, iBhayibheli lisivezele lokhu, even ibonakaliso esenzeka ngalesi sikhathi uJesu asihlala before he ascended to heaven, ingenxa yokuthi vele wayesekwi-dimension esasesikwazi thina ukuyi-comprehend, wayesekwi-dimension engesikwazi thina ukuthi si-understande futhi siyi-handlishe, because wayesebuyele ebunkulunkulwini bakhe. Uma ese-ascenda, wonke umuntu wayelinda uJesu ukuthi uma ngabe se-ascenda mhlawumbe khona into entsha asazoyithola ezomenza ukuthi akwazi andize. No, ukuthi kuphela le dimension esekuyona kwasekwenzeka noma yini futhi yenzeke, ngoba kule dimension esamuvela kuyona asihambi. Ingakho izwi lenkosi uPaul esihlale esi-encourage ukuthi we must not conform to the standards of this world, because kule dimension esakhutshulelwa kuyona asikwazi ukuphila noma siconforme ngalama standard. Now i-problem esibhekene nawo, in conclusion, is that thina abantwana bakaNkulunkulu, we are hopping in and out of dimensions. Abanye ngaleli Phasika bazobe khululeka ukuthi savuswa kanye noKristu, 2 weeks later ubezwe bethi abazi nokuthi yini engabasiza, ngenxa yokuthi we are hopping in and out of dimensions. But I want to encourage you this morning ukuthi lo Kristu owafa esiphambanweni. Lo Kristu washifta ama dimensions. Wathi mayevuka ngosuku lesithathu, wavuka nathi sesinelungelo lokuthi singakwazi ukujoyina ama forces nalo Kristu. Wavuka nathi sesinelungelo sesingakwazi ukuhlanganiswa nalo Kristu. Wafa thina singafanelekanga ukuba singaye embusweni wakhe, kodwa mayevuka wavuka nathi abezizwe sesikwazi ukungena embusweni wakhe. Konke lokho ama-benefits of our big brother nathi agcina sesiqualify ukuwathola. Ngizokutshela namhlanje ekuseni ukuthi we have our big brother. Wena uma usabheka u-big brother wasemhlabeni ngeke uzosizakale. O-big brother basemhlabeni bayadisappointana. Ukuhambe ku-big brother wakho uthemba ukuthi uzokusiza, afika kutshela naye uney'nkinga uxakekile, kodwa lo big brother ngimphethe ekuseni, yena ufika kuyena ukhale wedwa ebusuku, ekuseni avuke seyilungisile iy'nkinga zakho. Lo big brother ngizokutshela ngaye namhlanje ekuseni, uya kuyena isimo singavumi sibheda, ungazi uzohlanganisa inani. Uhlele ekhaya njengamanje, mhlawumbe uthemba ukuthi khona uhulumeni azokuletha, noma uhlele ekhaya mhlawumbe uthemba ukuthi isonto khona lizokuletha, noma uhlele ekhaya ucabanga ukuthi khona umphakathi uzokuhlanganisa ukulethela, kodwa ekuseni namhlanje ngizokunikeza u-big brother ongadingwa amavoti, ngizokunikeza u-big brother ongadingi ukusupportwa ngeyimali, kodwa u-big brother obheka phezulu, ubheke kuyena uthi big brother nazi isimo singihlasela, naku sosilala ngadlile, bese yena ethumela iy'ngelosi zakhe, ayale the angels of the heavens zehlele wena zizolungisa inkinga yakho. Ngizokudayisela lo big brother namhlanje ekuseni. Kungakuhle uhlele ekhaya ukuthi ngelinye ilanga nawe uthi ha kwathi kucelebrate-wa iphasika kulo nyaka, izindlu zamasonto evaliwe, kodwa impilo yami ngayinikela enkosini uJesu. Kungakuhle nawe uhlele ekhaya abantu besaba ukufa, kodwa nawe usondeze ku-big brother, nawe bese uzophakanyisa uphakanyisele to a higher dimension. I encourage you this morning as you are about to pray ukuthi uma ukhona ekhaya and you have never accepted this big brother, njalo uhlala uzwa ngalo big brother, kodwa uma ukhona ekhaya uthi namhlanje ngiyafisa ukuthi inkosi yami lo Jesu afinyelele empilweni yami. Kade lo Jesu ukumenyezwa ngaye, kade abantu bememeza bedayisa lo Jesu, kodwa ngiyafisa nami ukuthi ngelinye ilanga lo Jesu nami angi-elevate to a higher dimension. Uma ukhona ekhaya, sandla sakho siphakamise saka left. I want to pray with you. I want to pray with you this morning. Phakamisa isandla sakho. Omunye angabuza ukuthi ubani obonayo. Lokho esikwenzayo asikwenzi ngoba nakho sifuna ukuthi sibone, kodwa uNkulunkulu osezulwini uyena obona isandla, abone nenhliziyo yakho. I want to pray with you. Utshela inhliziyo yakho ukuthi namhlanje I want to join this big brother. Nami lo big brother ngifuna abe nami u-big brother kumina. Nawe unelungelo lokungena ungasindiswa ekuseni, usho umemezele ukuthi nami ngathola uJesu. Sathi sivalelwe singakwazi ukunyakaza siye enkonzweni, kodwa nami ngahlangana no big brother okuyena wathatha i-responsibility empilo yami. Sivale amehlo ethu bese siyakhuleka. Father, we give you the praise and the honor ekuseni. uNkulunkulu ongcwele, siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu ophakeme ukukhuluma kwezwi lakho, siyabonga uNkulunkulu omdala kunezinsuku. Laba abantwana bakho besemakhaya, ngegama likaKristu Jesu, nangu umuntu lapha ekhaya obhekile, obukayo, othi namhlanje uyafisa ukuhlanganisa impilo yakhe nenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu ongcwele, bathethelele, ubabusisele, ubabuyisele endaweni la wakho umuntu umakhele khona, ngegama likaJesu. Baba, siyabonga ukuthi namhlanje impilo zabo ziyakushintsha. Naba babongcwele, ngiza nabo phambi kwesihlalo sobukhosi bakho. They are joining, babongcwele, the family yasezulwini. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo ukuthi namhlanje wena uyakubaphakamisa. Baba, siyabonga ukuthi namhlanje impilo zabo ziyashintsha. Baba, siyabonga ukuthi namhlanje bazalwa ngokusha ngegama likaKristu Jesu. Baba, siyabonga ukuba namhlanje bayisidalwa esisha. Siyabonga babongcwele ukuthi kusukela namhlanje sebenoKristu, sebenomvikeli, sebene-provider. Now they have a big brother who will take care of them. Siyabonga babongcwele, siyabonga nangabantwana bakho bonke ababukayo. Babusise uNkulunkulu ongcwele, behlele emakhaya kuyiphasika. Babusise Nkosi, baphakamisele endaweni ephakemeyo egameni likaJesu Kristu. Siyabonga Baba, take the glory and the honor. Siyabonga nokukhuluma kwezwi lakhe emini. Siyathoba ngaphansi kwesandla sakhe sinamandla. Take the glory and the honor in Jesus' name, amen. Siyabonga kakhulu. Thank you for tuning in. Thank you. We look forward to having you again. Don't miss our service this afternoon. We have a service at 6 o'clock. We have a service in this channel again. Our bishop, Bishop M Dlamini, will be preaching, giving us the message. Siyacela ukuthi biza nabanye, ubatshele ba-subscribe. Don't forget to Press subscribe lapha ngezansi, hit subscribe ukuze ukwazi ukuthola ama notifications for all of our services. But ngo 6 o'clock I invite you ukuthi tune in, the bishop will be speaking la khona ezobe ethi ukufa kunqotshiwe, death has been defeated. Ungakhohlwa ke to hit subscribe. God bless you, have a good day ahead.